Sanibona sibuyile futhi ekhaya iGedla. Namuhla siniphathele iphupho. Kuke sikhulume ngomuntu ophupha ephuma izibungu. Okay, cala before sifika lapho nje. Umuntu ozophupha aphuma izibungu mhlambe azibona ziyaphuma ekhanda. Ulibele uyayikhipha ziyaphuma, ulibele uyayikhipha siyaphuma. Umuntu loyo ushaywe ngesichithe esibi loyo. Ikakhulukazi abantu abanokuphupha kanjalo baphuma ibungu, abantu abanokucala ngokuthi babone izibungu. Athi umuntu ahleli avela abone ibungu nje ngamehlo. Abone ibungu zizambela nje. And ibungu lezo zibonwa nguye. Noma angasibulala uzophinda futhi abone esinye kusasa or the same day. Noma ngathi uthola izinto uyakorobha phansi uyaklina kodwa still uzoqhubeka alibe abona lezi bungu lezo. Kuye then ke uma lesichitho lesi singasizakali noma angatholi usizo kuso, kuye unokuphupha abone iziphuma. Zingaphuma noma ngabe kuliphi ilunga lomzimba kuyena. Leso isichitho esibi. Lona osuke akukhandele noma akushaye ngalesichitho leso sisuke sesicala siyosebenza. And whatever loku beka intend ukuthi lesichitho sikwenze sizokwenza. Lapho kudingeka ukuthi uphuthume uthole usizo masishane. Kodwa izinto ezinje ngabo madubula, holy ash, sea salt kungabambisa nje kwesikhashana kodwa no zisazobuya futhi lebungu lezo. Usazophinda azibone mhlambe kunganyamalala for 3 weeks or 2 weeks ziphinde zibuye futhi. Uzibone. Lapho uma umuntu ohlushwa ibungu ngalendlela leyo udinga imithi lapho udinga ukusizwa ngemithi. Uma uzama iwashi kuyathula kuphinde kubuye kuthule kuphinde kubuye. No, thola umuthi lapho, thola umuntu lapho ozokusiza akuhlanganisele ashaya isichitho leso. Uma ngabe unalenkinga leyo ungasithola kunazi inamba lezi 074 917 5387 noma ungasi-emaila ku info@igedla.co.za. Sizokulapha 100%. Sizokusiza nje kakhulu kulenkinga leyo. Asibongeke.